Sanibonani nonke. Namusha ngizobe ngikhuluma ngokuthi iyini iLimphoma. Igazi linezinhlobo ezintathu eziyinhloko zamangqamuzana, amangqamuzana abomvu egazi, amangqamuzana amhlophe egazi kanye nama-platelet. Ama-lymphocyte awuhlobo olubalulekile lwamangqamuzana amhlophe egazi, futhi uma kukhona okungadingekile nokukhiqizwa ngokweqile kwalolu hlobo lwamangqamuzana amhlophe egazi lubizwa ngokuthi iLimphoma. Ngakho kulokhu kwakheka amangqamuzana amhlophe egazi amaningi egazini ahamba ayofaka ezingxenyeni ezihlukahlukene zomzimba. Ngakho-ke, uma ufuna ukwazi ukuthi yiziphi izimpawu ezivamile zeLimphoma, into yokuqala yinoma. Yiluphi uhlobo, iqoqo, noma ukuvuvukala entanyeni, endaweni ye-armpit, endaweni ye-groin. Ingaba inkomba yokuqala yenqubo ye-lymphomatous. Ngaphandle kwalokho, izimpawu azicacile njengezinga lokushisa eliphezulu elihlala isikhathi eside, ukwehla kwesisindo, kanye nokulahlekelwa isifiso sokudla. Yize kungekho zimbangela ezithile zeLimphoma, ikakhulukazi kungenxa yokuguquka kofuzo. Akusona isifo esiwufuzo, futhi asikho isizathu sokusola ukuthi lokhu kugijima emindenini. Ekwelapheni ama-Limphoma, kube nezithuthukisi eziningi, ngendlela yokwelapha okuqondisiwe kanye nokwelashwa ngamasosha omzimba. Ukwelashwa kwe-Limphoma kuhilela ukulandelwa kofuzo kwayo yonke indwangu ye-Limphoma esinayo, ukuthola ukuthi iyiphi inguquko eholele kulokhu bese kuqondiswa le nguquko ethile. Ngokwelashwa okuqondisiwe okusekelwe kumaphilisi noma ngisho ngemijovo, i-immunotherapies iguqule imiphumela ye-Limphoma. Ngokwelashwa kwe-CAR T-cell, okusisiza ukuthi sihlele kabusha amasosha omzimba, siyicele ukuthi ibone amangqamuzana omdlavuza futhi ishiye amangqamuzana avamile ewodwa. Ngale ndlela, ukwelashwa kuyasebenza ngokuba nemiphumela emincane emibi. Ngiyabonga.